Ngiyakhuleka kubaba uNdabezitha, uHlanga Lomhlabathi neSouth Africa yonke, kuphi nakuphi nje la kufinyelela khona le video. Ngibingelela nje mina ngiwumdumazi, umfana kwaMhlongo. Ngibuya lapha nendaweni yaseMtubatuba, kwaShikishela eBhekamandla, esifundeni saKwaZulu Natal. Ngiyiciko lesintu, ngicula umculo kaMaskandi. Inhloso yokwenza le video ngidlulisa ukubonga kakhulu kubaba uMongameli ngesinqumo athe wasithatha sokuxegisa i-lockdown, kube khona iy'nhlaka ey'thize ney'thize ey'vulelekayo ukuba yiqhubeke zi-operate. Bese ngiba nombuzo kubaba uNathi Mthethwa, ngiphinde futhi ngibe nombuzo kuyena ubaba uRamaphosa, umongameli wethu, ukuthi-ke thina njengabaculi, thina njengamaciko sibekwaphi, kuthiwani ngathi, ngoba kubukeka sengazuthi ziyaxega ezinye iy'nhlaka, kodwa thina ngasohlangothini lwethu silokhe nje sikuleli bhasi lokukhala, silokhu sikhalile njalo, akusebenzeki, akwenzeki lutho, silokhu sihleli nje silindile sithi nathi bayosikhumbula, kodwa asikaboni lutho okwenzakalayo ngasohlangothini lwabaculi. Baba uNathi Mthethwa nobaba uRamaphosa, lo mbuzo ngiwubhekise kunina ngoba ngifisa ukuthi ufinyelele ngempela endlebeni zenu. Bese futhi ngicela nginxusa ukuthi siyacela nathi njengabaculi nisicabangele ukuthi nathi siyadinga ukuphila, umculo siphila ngawo, indlela yethu yokuphila ikuma-gatherings, njengoba nje kusaya nalesimo esikhona sokuthi akukhulumeki lutho nje ngathi, kuyasilimaza kakhulu lokho njengabaculi, ngoba esikwenzayo asikwenzeli thina sodwa, kodwa siyacontribute nathi la emnothweni wezwe. So siyacela ukuba nisicabangele nathi njengabaculi. Ngilapha-ke mina endimeni yomculo kaMaskandi, ngizoyikhulumela uhlangothi lwami kanye nabaculi nje bonke, uma ngabe kuwukuthi bakhona abasesimeni esifanayo nesami, ngoba kungenzeka ukuthi sibaningi esikhala ngento efanayo, kodwa manje kunzima ukuthi siphumele obala siyibeke into efana naleyo. So ngiyacela kakhulu baba Nathi Mthethwa, baba Ramaphosa, mongameli wethu, siyacela ukuba nisicabangele nathi njengabaculi, njengoba singamaciko, siyacela kakhulu, ngiyacela nje, ngiwumdumazi. Angifuni ungena nanyaleni mboka, ngingamane ngihlale ngaganiwe. Angifuni ungena nanyaleni mboka, ngingamane ngihlale ngaganiwe. Angifuni ungena nanyaleni mboka, ngijayise ingoma zikababa, ngilobole ngilobole isigebengu, ngijayise ingoma zikababa, ngilobole ngilobole isigebengu. Mina ngithengisa inkomo zikababa nje, ngilobole ngilobole isigebengu. Ngifuna umuntu oyiphethe kahle, ngifuna umuntu ozobusa umuzi wakithi, ngifuna umuntu oyiphethe kahle, ngifuna umuntu ozobusa umuzi wakithi, ngifuna umuntu oyiphethe kahle, ngifuna umuntu ozobusa umuzi wakithi. Hayi isigebeleshe, ngifuna umuntu ozovusa umuzi wakithi. Hayi isigebeleshe, ngifuna umuntu ozovusa umuzi wakithi. Oh, hayi isigebeleshe, ngifuna umuntu ozovusa umuzi wakithi.